nobuhle wasezulwini. Ihlabelelo 107 sizofunda ku30. Sizofunda u30. Khona seyitholile. Lapho bayajabula ngoba bayohlaliswa. Lapho bayawujabula ngoba bayohlaliswa. Njalo uyabahola eThekwini lokufisa kwabo. Ngiyabonga baba. Unyazi lwasuka ekhaya elihle leMoses Babhida kugcwaliseka lencwadi ukuthi njalo uyobahola eThekwini uyihamba ngenyawo. Ocela bagijima baze bajima njalo amaphoyisa. Kodwa bagijima nje lokwamanzi bathi ihambe lento yasezulwini ihamba kuphela begijima bona. Ithi incwadi yakubahola eThekwini njengokufisa kwabo. Wagcwaliseka leubhala. Bafowethu isikhosana wami zakudala bathi ngicela ngomhla 22 ngenza kwezinkonzo la. Ngase ngithi ngiyakubongela sikhosana ngoba uyingane encane fanele ngigone mina ngoba sengimpunga. Khona incwadi kaJobe ithi bheka ngemdala ngempunga 15 verse 9. Fanele ngigone sikhosana bese ngikutshela mntanami wenze kahle wangibiza amathempeli onke la eThekwini ngwazonke ngisho iguqu ngizazi zonke futhi senganganyathela kuzo zonke ngaphandle kwalezi kababa bese bengiphathele izagile ngemuva befuna ukungishaya ngaze ngiyeke lapho ngoba ngabona ukuthi bangivembisa ngani bangishaye. Kodwa ngiyabonga leli thembi ngiyabona ke le ndawo ufuna nilungise incane ngoba abantu bazofika la manje bazogcwala le ndawo bese uthi uShembe usengapha khona uShembo la. Inkosi umqalo wendlela wahlala 1.5 years engakawakho umzi wasekuphakameni ehlezi eThekwini ehlezi khona la eMsizini.